khuluma amasimba igama lami uthi mina ngikhwalenye indwana. Ha? La wena uPhungalenja msunuwenja uzala hlala lapha nje. uPhungalenja uzala ngikubiza. Yabona ke mfana manje. Usufike kwangcengetshe ke mfana manje. Ufike ukugcina ke manje mfana manje. Ufike ukugcina ngci umgibe wayifebe. La wena msunuwenja wena. uPhungalenja uyabona wena. Angiqale mfana ngitshengisa ukuthi wena impilo isikwehlulile wena. Into esishoda kuwe iyodwa ukuthi ufe kuphela. Ayikho into uPhungalenja ongayizamanga emhlabeni. Wafike wathi abantu wathukunyazi nawe. Wathi ena bafika kanjani abantu zikhukhula manje ukuthi babana noNkulunkulu eThekwini maqede waxolisa. Ngobuzama impilo. Wasuka wena sekwazi ukugunda imunculo wena ekhanda. Lelo olshaya angeke ushaya ikhanda elisebenza kanje. Khohlwa nale lama degree awu3 ngeke lishaye kanje. Because livele lifuthe. Kufuthe oma academic record. Kufutha yonke into kulona. Yabona? So angikwazi ukushaya ikhanda mina elisebenzayo. Ushaya umquba wakho lo ekhanda ongazuthi igolo. Ngizwa uPhungalenja. Ushaya usuka wagunda izomomo. Sakuhlula naso. Because ubungenayo imali yokuthi usimaintain. Uyazwa? Uthesa uqala ukugula into yakhe yesimomomo wabotha ngcono ngoba awunamali usimaintain. Faka isigqoko esimnyama owasipho ungizwe mchunu. Wagqoka sona isigqoko esimnyama ufihla lamalebe akho ala ekhanda. Uyazwa? Wabona isigqoko naso siyakushisa wasikhipha isigqoko. Manje kumanje wenza impithi ke manje. Ngathi uphola ndlanya ke manje usumsulu ngempela ke manje. Yabo? Angiqondi mina ukuthi kahle inkinga wena ayikho into ongafuna ukuyizama. Uthe usuka lapho ngozama ukucula. Nokucula kwakuhlula futhi. Awutshela futhi iphi into wake kulomhlaba nje wena wayiwina. Wasuka waxabana nesitaba lesi sale ophongolo bani umbambo umlambo lesi sithi sinanqa leso. Nafika niyolwa nabhebhana. Uyabona? Indaba ayikho. Yakho nje ayikho wena. Wena into esishoda kuwena ukuthi ufe kuphela mfethu. So awuphume mfethu oqala ngaze ngize ngithuka wena nje wena. Angazi namsulu ngize ngithuke even ngelanga lelodwa. Angaze ngimention even ngelanga lelodwa kuma video ami. Uyazwa? Nalo engangimphendula ekhuluma ngawe. Ngangimphendula wayekhuluma ngawe ngangakhulumi mina nawe. So awuyeke ukuba isilimo wena mfana wena. Yekela ukuba igolo. Wena nje uyididi nje wena bonje uyididi nje lengane encane nje ena 1 month izelwe. Uyidija nje lenga. Ngakwenze nix wena nje wena. Nesiphongo sangazuthi sibumbu. Wangezani wena? So yekela mfethu ukuhambe njengamanje usuzama udumo ngami. Mina ngongithinta. Ayikusabi nje mina. Lenhlikihlike nguwe uyinqwaba ukuthi angamasimba ngeke uzungithinte mina. I hope you understand. Thank you. Sit down.